Anginayo ibhetri lo. Plus ugesi ungaphela nomnini njengoba sine load shedding. Ngiyacela. Angifuni. Mom, masiphethe. Ngikuthi into elula, mina sikhula ngathatha ifoni. So, uma ngikwazi ukuyenza le le, le challenge yakho, uzohlukana nami phansi uhambe uyodlala. Yabo ngihlukana nawe phansi ngihamba. Okay. Woza-ke naye. Ilula lento. Thatha lo phaqa bangaphezulu ebhakede. Yilokho nje kuphela. Ya ilokho kuphela. Okay. Ha ha, wahlweba. Len ingaphansi. Len ingaphezulu. Letha ifoni. Uyangibhedela, uyangisela, uza uza into ebhedayo la. Hamba odlala, suka la duze kwami. Hayibo, angithi sivumelene. Yabona lo uma ungasuki la phambi kwami, ngizobiza loya malume umuntu ontshe ingane. Adile nawe. Utshela nje mina ngitshela. Uqonda ukuthini ngala malungu? Uqonda ukuthini? Unandi amalungu. Uqonda ukuthini ngamalungu? Uqonda ukuthini vele? Uthi njani mina? Hayi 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 mfowethu. Cha, bengidlalisa lo ngisabisa yena. Oh. Usabisa ngalo malungu ngobe njani? Ube mubi. Eh? Lo thula. Mifoni. Mfethu, awangiphenduli. Kahle kahle uthini ngami? Uthini ngami? Cha cha wena mfethu. Besidlala nje akuyonto eserious. Yabona into yokudlalisa ingane. Uthi nangu lo muntu uzokutshontsha. Yilokho phela besidlala musuyithatha serious le. Yazi wena mfethu ngijwayele kabi. Yazi ngijwayele kabi wena. Look. Gate. Keep. Mfethu, vulela ngikubonise ukuthi ubani umubi. Vulela. Ngilivuleleni igate. Ha? Asimdingi umuntu osazi ozosiklinela. Sisanda kuliklini. Qhubeke emgaqweni. Angeke sikwazi ukunivezela okwenzeka. Kodwa umalume wafa induku. Siyabonga. Bese cela ni-subscribe-ke.